mina kodwa ngixeka bona abalandeli ngoba ezeni angazi kodwa nje athi abayimiseli labo hawu kanjani ngoba phela bona abeke egroundini angazi kodwa nje ngoba konke eshodayo konke eshoda kubona abalandeli bayayibuka nje chi ngiyabukwa le nto le yazi bayibuka iziphele kulungile kodwa nje sibafisela ke inhlanhla besayozama futhi ukuthi hawu udlala inhlanhla yakho beke leyo nhlanhla uyifake kwezinye izinto ngoba manje nawe uzogcina uyibona ukuthi inhlanhla yakho ayisebenzi uzogcina usugxeka inhlanhla yakho yabona nje lento ngithi mina musu lokhu uzami lento ifana nokuthi umulelo ucindezelwe into noma uzama ukuvuka icindezela kakhulu leyanto yabona uzama iChiefs ayivele iyeke ngoba izothi yazama iyo ukulimala kakhulu umbayimbayi iy'nkabi zeswe sabona kanjani next week uthenzeni lento yambayimbayi njalo ibuhlungu ngiyazwela lapho kwiChiefs ngiyanamagoli amaningi ngezolo awumbayimbayi ukushawa nje into eyisikhali singabe nisayiphatha manje kusho uma ingayihlathini ngathi iphumule ngekusakhaza aphumule bosi yazi have a great weekend mlalelo khoza kuthanda ngayimotivate uthini iChiefs but akuqali ngani bake bakhona